Yeah, so shanda onye njengeconsi. So shanja onye njengeconsi kuyoze kumate bafowethu nezwe. Alright, la eSouth Africa bafowethu sineyinkinga zokuthi abafowethu bahamba baye koGoli, bahambe beye koThekwini beye koCape Town. Bafike beyijolele, beyitholele izingane kosisi abangenazo izinqumo nembandela ababekelene yona ngempilo kuya phambili. Yes. Ithi ngakhulela intombazana isuke lapha ithi mayithola ingane ibuye ithatha ingane ithi igqithi kumfana. Umfana uhlala lena uyihlalele emjondolo noma uyihlalele emqashweni athatha ingane ayilethe ekhaya. Lapha emakhaya ingane makufike nje ingane makufika umphefumulo nje lapha kithi kwaZulu kusuke sekuphelele. Okunye nokunye kubonakala kamuva. Ikhulu ingane ibe no 6 years kufanele ingane ingene esikoleni. Ingene esikoleni ingane ingenaso isitifiketi sokuzalwa. Ihambe ingane iziyobhala umatric ingenaso isitifiketi sokuzalwa. Uma isitifiketi sokuzalwa singekho ingane ayenzeleki i-ID. Uma bethu abaholi benu bazodocumenta laba bantu bebanikeza ama-ID. Yini eSouth Africa umuntu waseSouth Africa ozalelwe eSouth Africa engakwazi ukuthola i-ID mengenaso isitifiketi? Umuntu ongazi okwangempela ukuthi ngowaphi uzomnikeza kanjani i-ID? Uzomdocumenta ndlelani? Uzomtracka kanjani lo muntu loyo? Niyabona ukuthi abaholi badlala ngathi. Laba nje abakhuluma indaba ukuthi akudocument abantu badlala ngathi. Bakithi kuvelile ukuthi i-certificate, ama-permit, ama-asylum, ama-permit noma ngaba wani kuvelile ukuthi bekwenziwa umkhonyovu. Kuvelile ukuthi kunenqwaba yabantu base-South Africa abashade nabantu abangabazi. Uzothi ngoba leyo muntu wena une-ID yala eSouth Africa noma unamaphepha ala eSouth Africa ekubeni lowo muntu eshade nomuntu lokho buhlungu obungaka nempilo yomuntu eyonakele yoniwa yi-foreigner elilapha ngokungekho emthethweni. Wena uzothi uzoyodocumenta leyo muntu leyo, aninandaba naleyo nto, aninandaba nabantu bakini, ninendaba nama-foreigners. Wonke lo msindo manje ogcwele lapha ku-social media, it's because kuzama ukuvikelwa abantu bokufika abalapha ngokungekho emthethweni. Izwa sebelone baliqeda nya. Ilokho bafowethu kufanele siphikisane size sixabane la. Nalamaqembeni nalabaholi benu enazi ukuthi nina makukhulume nina kuphelele mako kwakhuluma omunye umuntu nithuma nize nithume ngisho ifebe ukuthi ayizothuka thina. Nazi nje ukuthi mase kukhulume nini ngeke nize nibe ngamabhoqolo lapha kithi. Niyoba ngamabhoqolo lapha ningocomrade khona nodwa. Lapha kimi nje akekho umuntu ongaba ibhoqolo lapha kimi. Ngoba mina ngikhuluma umbono wami, ayikho inhlambe engisuke ngiyithukile. Uma ngabe sithi angeke sikwazi ukwemukela abantu bokufika, asikhulumi thina ama-political affiliations, angikhulumi ngepolitiki, sikhuluma njengabantu base-South Africa. Sithi sesikhathele, iy'ngane zakithi ziyanqunywa, iy'ngane zakithi ziyabulawa, iy'ngane zakithi ithelelwana ngezifo, ngisho ama-clinics ala angakwazi ukuzelapha. Imhambima nansi igcwele lapha eThekwini, igcwele lapha emadolobheni, igcwele lapha koGoli, laba abantu okuthiwa amaphara. Iwunga ifike nalaba abantu bokufika. Wena ufuna sibe ne-debate singabalapha eSouth Africa thina, sibe ne-debate yokuthi wena ufuna ukuvikela abantu bokufika. Ngoba lento yokuthi nize niqale nithi khona ukufuna ba-document, it's because nina amabhizinisi ey'ndaweni zabo laba bantu. Nina amabhizinisi enikhokha i-tax kuwo, enenza yonke into. I-tax eniyikhokha kulawo mazi iyalekelela leyo revenue ukuthi kulungiswe izinto kulawo mazi. Laba abantu abalapha kulelizwe abangakhokhi ngisho i-tax, laba abantu abakulelizwe abapheka ama-drugs, ababulala iy'ngane zethu, ababulala osisi bethu, abaqoba odadewethu babafake koShekhasi behambise iy'cubu zabo phesheya kwey'lwandle nakwezinye iy'ndawo lapha kukhandwa khona imithi. Nithini ngalokho? Aninandaba nalokho. Okwamanje ngoba alukho usuku lokuvota oselibekiwe, aninandaba nalokho. Once kwakhishwa usuku lokuvota niyothula ngathi nifile kulento yamakwerekwere. Musani ukusichaphaza nini? Musanje ukusichaphaza. Ake niyeke ukufuna ukuba ngamabhoqolo nina abantu beqembu elithile lokuthi njalo make kwakhulunywa into nina nifuna ukuthi ke wonke umuntu ahlaselwe ngoba nakhona nihlasela la ku social media.
uma ningawafuni ama-foreigners lobo buningi okungaka nize libe 120,000 epostini yami yini singaniboni laphana makukuthi nineqiniso ukuthi ama-foreigner niwafuni yini ningafiki emamashini nizobamba iqhaza kulekelelwana ukuthi kiwe phambili ningazosixhaphaza nini asizona iy'ngane thina asiphathwa thina ngopelepele emehlweni musanda ukuganga ngathi yini indaba ningeze emamashini njengoba lezi ifebe njengoba inwebeka kangaka la ku-social media manje zikhuluma ngami zilwa nami zisuke zikuphi lapha silapha emamashini ukukhombisa ngempela ukuthi lento esiyilwayo ngoba kade nansi idudula lapha i-operation dudula lapha eGoli nihlale niyethuka nimethuka lo asisethukwa yini sinibuka namhlanje seniyabuya senithi khona into enikwazi ukuyimela khona izinto enifuna ukuyidocument abantu bala eSouth Africa bengenaso certificate akayitholi ipasi ngicela ukuthi ngaphambi kokuthi kulokhuzwe kudocumentwe abantu bangaphandle ngicela ukuthi eSouth Africa wonke umuntu owazalwa wangaba naso certificate ongenayo i-ID njengamanje qalani ninike abantu base-South Africa abangakwazi ukuthola ama-IDs ngoba iy'tifiketi azange bey'thole bazalelwa kwezinye iy'ndawo onina bashona obaba babo bathatha iy'ngane ezinye iy'ngane zantshotshwa konina zaya emakhaya kubo azinazi iy'tifiketi isey'koleni njengamanje akukhona ukuthi isikole sithole isabelo saso esiphelele ngenxa yokuthi esikoleni kuney'ngane eziwu-30 ezingenazo iy'tifiketi ngaphambi kokuthi kudocumentwe abantu bokufika sicela ukuthi kunikezwe iy'ngane zase-South Africa ezingenawo ama-ID ngenxa yokuthi omama babo abanawo ama-ID nomama babo sicela benikwe ama-ID nogogo babo abanikezwe ama-ID ngaphambi kokuthi ninikeze amakwerekwere ama-ID ngaphambi kokuthi kuthiwa nje nichitha isikhathi nidocument ama-foreigners sicela ukuthi ninikeze abantu bokufika bala eSouth Africa bonke abangenawo ama-ID ngicela wonke umuntu wala eSouth Africa noma ngabe ungasevenda noma ngabe uyishangane noma ngabe ungaseLimpopo noma ngabe umXhosa noma ngabe uyimpondo noma ngabe uyini uma ungenayo i-ID ngicela ukuthi inamba yami ikhona la ku-Facebook cela uthathe inamba yami ungitshele ukuthi awunayo i-ID sizothatha leyo list sinikeze laba bathi bazodocumenta ama-foreigners sithi abanikeze ama-ID bayasichaphaza laba bantu ama-ID amakwerekwere ayanikezwa engenaphepha engenalutho kungelona ngisho igama lakhe langempela athi ungusibusiso wakwaGumede anikezwe i-ID bese zakithi iy'ngane zinganikezwa ama-ID kuthiwa kufuneka iy'tifiketi musani ukusichaphaza nini ngaphambi kokuthi kudocumentwe abantu bokufika sicela kunikezwe wonke umuntu wase-South Africa ongenayo i-ID ngenxa yokuthi akanaso isitifiketi noma ngasiphi isizathu